usizinga khona nizobona ukuthi kuyashuba umqondo wami kawulali mangabe ngibhala nesizulu ngiyahluza ukuhlangana kongwaqa nonkamisa lokho kudala ngekhiphe le juice izulu angisiluthi asincelebele nikho manje sesiphuma sakujula ngiyacamele epenini umyalezo ngiyawumbatha ukujula kwami emaphushweni ngiyacamele epenini umyalezo ngiyawumbatha ukujula kwami emaphushweni yazi ngaloya nyaka ngaphuka kakhulu emoyeni ubuhlungu bami ngase ngikhetha ukubhala phansi kwase kuphuma le ngoma emnandi ngathuni kanamhla ngithuna ukwemoyeni kwathina izinyanya kwathina abaphansi siphiwa savele sayigumela basimyekeni ngifana kanivele nimyeke mhlaka 5 October ngizobe ngine-event eBed Center like the tickets available tholela kokuvele kushube 100 rand is the early bed 150 the general on the VIP side ama-artists ayobecula ushosha umsongo wakho kuyobe kwibhede yami ngalolo suku ngiyobe ngizalwa ngiyobe kwi-first time celebrate ibhede yami ngalolo suku